Phutse. Uke waphalaza. Okay. Bethele. Sizo sibona ukuthi intone lapha. What is possessing her? Bona ukuthi intone. What is the matter? Uthi uNkulunkulu angimfake intambo yami, isintambo yami. Isintambo yami. To the prophet, please. Isintambo yami uzamvula. I'm going to unleash it. Holy oil of the prophet, please. I tie up all the evil spirits. Wena ntambo mawungabi intambo yasemhlabeni ordinary strip on the planet Earth. ngiyakubusisa namhlanje mawungena komzimba uma kuyithonga linyazi uma kuyimoya nyazi ngiyamkhulula namhlanje uyakhulula namhlanje ngifake le ntambo khona into ezokwenzakala after uqeda ukuyifaka To happen. Stop. On her way. Yes. Uba wena. Who are you? Ubani? Nakho samqaka. Umkhulu wani? What is your name? Kamyeni wakhe umkhulu kamyeni wakhe nifuna enzeni lo nifuna enzeni what wanted to do nenzani what is the mission konakele kakhulu kwenzakalani what is umamezala wakhe neswa ukuthi nina enithi umuntu mayesefile ufile one is dead lona ukhuluma amaqiniso manje speaking the truth kona kwenzani ubulele muzi ubulele ngani how what did he use ufuye ini uyilande ephele yakhe where did she collect it from ufuyelwane usilande phi where about sibaleke sonke ekhaya sisemzini wakhe lo makoti la baba engintshela let me tell you some content ngifuna ukutshela something that I want to tell kodwa engayazi something I don't care ukuthi uthini idlozi noma ithonga alihlangani nesithwalo nothing to do with occultism hambani niyothwala nizofa initiated and died nifuna ngenzeni what do you want the prophet to do nifuna ngenzeni kuye what do you want the prophet to do ngimpila amandla ngamnika into ngamnika into ephuseni uhamba uqoqela umamezala wakhe ngoba wayengazi into ayinika ubani umamezala wakhe wamfana sithuthile sonke sihlala kwakhe uke wasifupha sonke ebusuku sikhona kodwa akaqondanga ukuthi kukile sifupha sonke sikhona kwakhe asisekho ekhaya elikhulu sesihlala kwakhe sonke ngoba umamezala wakhe ufuyile ilwane efishane can you hear that ukudla kuyaphela inyanga kapheli ngoba ziyadla ilwane amemeza umakoti sakalethe kunye ukudla akazi ukuthi umntwana omuntu ufuna kwenzenjani konke sisotha sonke sihlala kwakhe nifuna ngimezwele mntwana cela ukuthi usivule ngoba usivalile mina niyangazi do you know the prophet uke wafika mina ngubani mina ngubani umprofeti Kaba siyazamthumela kuwe ekhoni ehlisiwe wakhipha ihlise kodwa manje balethe linye futhi
Okay. Okay, awubuyise ichibi lapha. Holy water, please. Give it to the prophet. Ichibi elifuthwayo. Spray. Masimgeze. Let us cleanse him. Masimwashe. Let it wash him. Masimwashe. Let us purify. Masimwashe. Let's cleanse him. Yes. Masimgeze. Masimgeze. Yes. Uyabonga nogogo kwabesondo. Uyabonga nogogo kwabesondo. Yes. Uyabonga nabeziphathonga yabonga. Abephathonga yabonga. Ugogo kwabesondo. Difícil, shaya ihlombe. Give it a round of applause. Shaya ihlombe. Give it a round of applause. Shaya ihlombe. You delay. Shaya ihlombe. Give it a round of applause. Awuphakamise isandla sakho. Your hand. Ithi Nkosi, Say, Lord, ngelosi yasenqabeni, angel of heaven, ngivulele into zami. unleash my matters. Khumbula abantwana bami. Remember my offspring. Khumbula umuzi wakithi ekhaya. Remember the homestead where I emanate from. Ngicela isibusiso. Ask for a blessing. Zonke izinto zikhanye. Everything must be illuminated. Maphe khona ukukhanya. Let there be light. Kwehlele isibusiso. Let the blessing descend. Makube khona ukukhanya. Be light. Makwehlele isibusiso. Let the blessing descend. Abantwana bami My offspring. abadla idakamizwa. These are drugs. Bonke ababuye All of them. Let them come back. bayekele Let idakamizwa. them give up toxic Ngizocela substance. I'm asking uvusa umuzi. to reconstruct the home. Izinto zami My ziphakame. matters to be elevated. Zonke izinto zikhanye. All the matters to be Inkosi illuminated. ibusise. God bless you. Zonke izinto All zenziwayo. matters will be elevated. Inkosi ibe nani. God be with you. Ishale ihlombe. Give a round of applause to ourselves. Khona umama ogqoke ibhayi uhamba nobani? With the fabric on. Where's she? Lento esesiswini ayiphume kuwe. Whatever is within your tongue. Ayiphume. Nazo. Lento wayidla ayiphume. Whatever you consume. Uyadla ngiyabona ukuthi uyadla. She's eating something. Bamdlisa ebusuku lo mama. Ngiyambona uyadla manje. Poison during the slap. Cela iphume. Iyaphuma. Let it go. Bheka uyadla namanje uyadla. Eating right. Wadla ebusuku awupheka. She was poison during. Nayo lento iyaphuma lento. Iyakasi. Shake it. Iyakasi. Just shake it. Iyaphuma esweni. Natsho iyakasi. Now. Natsho uyadla. And eating. Wadla ebusuku elele. During the slumber. Usiyambona? Then you see this one. Iyaphuma idliso lamoya. Spiritual poisonous substance. Iyaphuma lento. Iyaphuma esweni. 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 Wadla Poisoned with a poison substance during the slumber. namanje mayiphuma lento uyadla. Still busy with Udla into engekho. Ungambona laphansi uyadla. Lento iyasho iyaphuma ushaya ihlombe. Uthi msize baba. Msize baba. Msize mprofeti. Msize mprofeti. Siyamphilisa lo mama namhlanje. Siyamphilisa. Yithi akuvuleke into zami. Let my matters Makuvuleke inhlanhla let yami. my luck be released. Zonke inhlanhla engazalwa nazo. Even birth. Mazivuleke. Let them get up. Makuvuleke Let umsebenzi. the work be up. Makuvuleke inhlanhla Let yami. my luck is Bonke ubuthakathi witchcraft practice. obafake emndenini wakithi Within my family. okubakhona kwami kule ndawo My presence. bakhulule izinto Let my zami matters be released. bakhulule izinto Let my zakithi matters of the family be iyaphuma ke njengamama iyaphuma lonke ayidla iyaphuma iyaphuma uyisa amanzi ami lapho kusa amanzi ami holy water of a prophet. amanzi wami okuphuza ngoba usisi iphuma Water okuphuza to drink. wena amanzi Your water. nantsho ke iyaphuma
Coming out. ungabi amanzi Don't keep asemhlabeni. ordinary water of the planet. Ngikhipha lento ekulomama Cast it out from her. ayibuyele emuva, Let it bounce back where it came from. back to the sender, To the Utumeli. ayibuyele emuva. Let it bounce back now. Nangoke hlafuna Must iyaphuma uyaphalaza vomit. iyaphuma out iyaphuma Coming out. Natsho yinja ke manje It's a dog. ngiyabona bamfaka inja bamhambisa nenja With a dog. natsho ke inja leyizwa Can you hear it now? ngiyabona abantu bagange kanjani People are very technical. nomama bamdlisile baphinda futhi bamfaka inja Poison. ayikhokotha lento And the dog was position. Let it back now. phuma onanza phuma alone house iyaphuma Going out. iyaphuma kanjani Coming out. iyaphuma kanjani The dog is coming out. uhamba noba lo mama Who's with her? uhamba noba uma Who came in with the lady? ma usuka khona When you come from lady. uphi lapha muthi Yebo. usuka khona NTU. okay uletheke lo mama Cha bese umakhelwane siyahambisana. ngihamba naye Together. wena ke ozomxoxela ukuthi bekwenzakalani kuye ne We're going to discuss. uzula ngithi ukhonkotha inja Backing. iyaphuma lenja bahamsana iyaphuma lenja Leaving you alone right now. iyaphuma what I told my God Go out. Mamesa what I told Go out here. iyaphuma lenja Go out here. nantsok That is it. iyaphuma Going out. iyaphuma Coming out. iyaphuma Going out. iyaphuma iyaphuma Coming out. zingalunga kanjani izinto zakho bekufake inja The dog you are possessed. iyaphuma lenja Going out. out iyaphuma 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 iyasha Benny. iyaphuma nantsok iyaphuma iyaphuma Out. ayiphuma lanto Let it go out. ayiphuma lanto Out here. ayiphuma Let it nantsok yes Sorry. iyaphuma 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 Tanga. One Good. ayiphuma Let it come. nantsok umpop sukulala Mike, please. yes iyaphuma nantsok Coming out. two yes yeah yes Vosa Wake it up. Vosa Wake it up now. baloyiwa abantu mama Bewitched. come to me Come to the prophet. stand up ima ngenyawo Boom up here upon your ima feet. emehlweni Look at the oza ngapha prophet now. oza ngapha kini Come to the prophet. akazi nokuthi ukupha phela ophethe nkosi yami This. jancane oza ngapha imancane bheka mina mama Come to the prophet. Look at the bheka prophet. akazi nokuthi ukuphi Doesn't even know. umqondo wakho usamangele Mama. No, she's ozasisi sithi madam standing madam up. uhlala uphi umkhonyana Where's the husband? uphi umkhonyana Akekho. akekho No. ngeke abebikho She can't have it. make sisi ngiqinise okugcina Let me 45. lokhu umgade lapho Be careful. kancane bheka mina Look at the prophet now. ngupha amandla okugcina ukuthi lento ingaphindi kuyo Let it not come back again. suka ku yes Leave her alone. yes shayihlobe Give her another. hayi sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya sebenza moya akutumishabe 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 wothi niyakhululeka namhlanje abathakathi bayasha wothi iy'kweletu ziyaphela wothi inhlupheko iyaphela wothi isitha siyanyamalala wothi isitha siyahamba namhlanje wothi namhlanje ngiyageshwa wothi isibusiso singenile ekhaya awunikise kakhulu ulikisa imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala
imisebenzi yabonakala. Awusayisanda phezulu. Awusayisanda phezulu. Awusayisanda. Stop it. Uthumaya bukhona umuntu wesilisa ola. There is a man. Ngisi stroke. Hayi sebenza kunomuntu wesilisa. There is a male. Ohamba ngenduku, ngibona induku. A crouch. Bese ngibona stroke. Akaphuthuma njengamanje. Let him go to the prophet. Akaphuthuma njengamanje. Ngizomlula isandla. I want to stretch. Kunomuntu okhona. Hayi sebenza. Holy Spirit. Sebenza. Hey. Nasi stroke simbambile. Sasingimle stroke. The prophet right. Lo muntu okhona khona insebenzo ngizomnikeza yona ayisebenze for 7 days. Ngibona kodwa umuntu oyisihlaba emshaya stroke. Ngibona phatha induku lo muntu ehamba ngenduku. Makaphuthuma ngapha ngaphambili. Where is that person? Ukhona phatha stroke akase ngapha phambili. Awusiya stroke. Ngiyasibona. Uyisa lapha kumamafutha. Holy oil of the prophet, please. Phela lapha ngirapela. Bafuna ukubulala wena. Bafuna ukubulala wena baba. I want to kill you. Bafuna ukubulala wena baba. They want to kill you. Kunento wena baba abayilanda endaweni yaseMpumalanga. Ukusho ngeMpumalanga. Did you ever hear about Mpumalanga? Uyazi kanjani eMpumalanga? How do you know Mpumalanga? Thank you. No prophet. Leta yakho baba ibuya eMpumalanga. Khona umuntu ubusebenza kuphi wena? Where did you work? Okay, kunento khona eMpumalanga wena baba. Mpumalanga. Obela ngisebenze. I have to. Uphi umfazi unayo umfazi? Asibuye simsebenze naye. Ngoba naye uzophinda ayithole le. Masimsebenze. Let us attend to her as well. Kodwa wena baba kunomuntu wena baba wesifazane. Uyangizwa baba? Baba kunomuntu wesifazane uyangizwa na? Do you hear the kunomuntu wesifazane? The female is involved. Nishadile. Yebo baba. Baba uyazi kwaShembe? You know Shembe Nazareth? Wazi kanjani? How do you know Nazareth Church? Come, what's that about? After the prophet. Sebenza moya kaJehova. Holy Spirit, take over now. Ufuna ukuthi mawuhamba la baba uthole insebenzo umthengele amafutha. Special oil. Umthengele amafutha. Umthengele amanzi. Some water. Holy water. Sebenza moya kababa. Holy Spirit. Esonini kamoya. Esonini kamoya. The realm of spirit. What's that about Gwelule? Come. Prophet, gentlemen. Akagibele phezulu. Fresh, you let it come. Uthi uNkulunkulu angimthinte ngesandla. Says I must touch. Angimthinte ngesandla. Ngifaka amafutha. Ufuna abuye lo baba eGoli angilandele azobonga. To follow the prophet with a piece of token. Mama nishadile.
Mshadile. Are you married? Kodwa izinto wena mama okumele ngabe ngiyasikhuluma kodwa manje ngeke ngikhona ukusikhuluma. Yabizwa mama. I'm able to disclose them. Kunezinto wena mama angifuni bese kuthiwa umprofeti uDr X uthele uDr X kayiwani okwesithuzo uthola enqabeni lakho. Where the prophet is. Sebenza moya. Let us all. Take over now. Usala baba ngicela ukuthi ungikhumulele ijacket yakho le. Off your jacket, gentlemen. Ufuna ukwelula baba. Just want to touch you. Ngikuthinte. Just want to touch you. Thinte bese uhamba uthenga insebenzo yami uyisebenzise ekhaya. Baba uyangizwa. Kunento eyenzeka eMpumalanga wena baba uyangizwa. Mpumalanga province, do you? Ubani omaziyo eMpumalanga? Who do you know that? ngakho umuntu Asivale kanjalo. Stop here. Uyazi eMpumalanga? Do you know the province called Mpumalanga? Wazi ba eMpumalanga? Who do you ngazi know? umuntu Wawenzani eMpumalanga? What were you doing there? ngisebenza ngakhona Asivale ke baba. Hayi akhona uthe eMpumalanga. Nothing is happening. Akula uthe eMpumalanga. Nothing. Akhona uthe mama yaso. Mother, do you hear me? Mina kwami ukuzosebenza. My portion is Umsebenzi onjani the enguthunyelwe. mission that I'm sent for. Bese lapha. Phakamisa lapha. Isandla sakho. Your hand, gentlemen. Bese esingasebenzi. Your hand, gentlemen. Uma ngabe usebenza ngokweBhayibheli ngeke uyenze lento According engenzayo. to the scriptures, you cannot perform this. Mina ngisebenza ngokukamoya. I operate through a spirit. iBhayibheli ngeke likulethele ukudla ebusuku. You the food during. Noma ungathandaza wenzini. Udinga ukungena kumoya ukuze umazi uNkulunkulu ukuthi ubani. To understand God who is. Unayo imoto? You have the vehicle. Awuse ekhaya. Bona ilokhu zana imoto. I can see the vehicle. Baba unayo imoto? Do you have yebo the baba vehicle? nayo Ngoba uma ngibamba isandla Hold your hand. vela imoto something wrong Revealed. ekhona. Khona ungahambi kahle. Okunye ngibona accident, kune accident. Baba akwazi ulokhuze ungene accident. Accident. Ngake ngawa Did you ngemoto ever yokuqala. get Yeah, involved? awuse accident. Uke wawa ngemoto. yebo baba Thank you. Capsized. Yabo. Awuse accident. Baba uzofa khona umuntu ofuna ukubulala. Someone is Ngoba ngibona imoto bese ngibona imoto iphenduka nawe. overturning. Mama nihamba ngayo manje. Are you riding the bike Mama now? le moto yakhe ingahambi ngingazake ngithinte ngezandla. Let the prophet touch it first. Because izonibulala. You're gonna get. Hayi sebenza moya, sebenza moya. Sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya baba. Moya Jehova. Moya Jehova, sebenza moya. Sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya. Awusi accident izophinda futhi. Fatal crash. of the vehicle. It will kill Manje you kufuna now. wena baba ngivale ithuna kuwe. Let me reverse the Ngoba plan. kunabantu abakufuna phansi. They want to dead. Mama ngicela ukuthi ungitholele amafutha wami yesu. Get the holy oil Special of the prophet. Ya amafutha esiprophet. Uthole amafutha, uthole amanzi. See some water as well. Today uma ngivuma la uze kimi la kimi uzoyisebenzisa for 7 days. So this promise. After 7 days kulento engifuna ukuyibona I senzekile. just want to Because say inkosisi. something. God bless you. God bless you. Unkulunkulu akusize. Khuluma nganangi lo baba. I'm speaking for a gentleman. Ufike He ekhala. came there Lapha complaining. eGoli ngoba ukhala nawe. As we are complaining. Njobe elapho ulandela imfihlakalo isibusiso. Confidentiality. Akaze ababize umuntu esuka eWitbank. Someone came from Witbank. Namhlanje
Today, akuthathanga ngisho isikhathi eside not ufikile long, he came to the prophet. uthi baba Says, umprofethi Father prophet, izinto ayihambi kahle things are upside down. ibhizinisi alihambi kahle Whoever is upside ngase down. ngiyakusebenza ubathi ngase ngenzani baba ngase What ngenzani did the prophet do? Uprofeti wasengisebenza ngafika this it was mid of May and then ngeza i-1-on-1 so ngalibika ibhizinisi lami lahambi kahle 4 weeks down the line lavuka ibhizinisi ngabuya ngabonga kuprofeti wahamba ngayo wathenga ini What did you purchase? ngathenga imoto siphi isikhipho bakhombisa Mission keys, please produce them. kikisa indodana yami le manje This is my son, come on my spiritual son. woza ngapho ubatshele Tell them wafika he came. jabula ngoba kade eyekwenza umsebenzi Delighted, he performed the ritual. ulungisa mayithola imali Get some money. mangikubusisa ngifuna ukuthi uyolungisa izinto zakini ekhaya Then redress the matter yakho of the umuzi wakini the ekhaya home. ukuze ukuthi umzukwana wokuphela ma uhlukana nomzimba wakho umoya uyongena emathungana kuthiwe siyabonga wasebenza wawuhlanganisa umndeni siyabonga wena wasenzela izinto bese uyangena hayi uvinje cannot be sengathi unakekisi uhambe kanjani umsebenzi How did you go? How did it go? uhambe kahle kakhulu Well, very well. wafika kubheda Things were upside down and it Uthi came. nje mangingatshela amaqhawe nje ukuthi umuntu akavalekanga kahle ukufika kwami la enqabeni ubaba wangiluleka ukuthi angiqale ngilungisephi so ngizamile selokhu la ekhaya ubaba uyangibusisa ngiyawathola amandla sengizihlawulile sengenzile umsebenzi wokugeza okulandelayo ukuthi ngiwamukelwa ekhaya ngizoza ngizocela nalomsebenzi usuthenga imoto engaki nje How many vehicles did you purchase? imoto zingaki 2 vehicles. 3 ashayihlombe uNkulunkulu akubusise njalo izinto zakho God ekhaya bless you. sebenza laba bantu bakho sebenza ngibiza imisebenzi ngibiza inhlanhla ngibiza imali sebenza ithuna sebenzana ithuna kulamanzi nayo insebenzo engizoyifaka lapha ngipheyo sebenza makuze imali makuze imshaka akuze imoto imithi ayifuni sebenza more moya kasomandla sebenza moya kaJehova sebenza moya kababa owangivuse ekufeni moya kasomandla akuvuleki iphiwo maphume bonke ubumnyama bonke abayongena kuwe wena amanzi ngiyaphosisa namhlanje ngiba ubukhali mabahlanje abalala nabantu abangasekho emhlabeni abawungena kwelichili hayi zonke ithuna iphakama lasikhona la hayi sebenza moya kasomandla moya kababa moya kaJehova ngibiza impumelelo ngibiza ama-promotion abasebenzayo ngibiza imali mabageze mabahlanjulule vula insebenzo yami ma ungena uyakhuluma yonke into ma ufeza yonke into yonke into ma ufeza uyayiphilisela uyikhulume yonke into ifunayo imali ubiza imali ubiza imoto ubiza impumelelo ubiza ipromotion
Biza amaphupho, biza inhlanhla. Sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya, sebenza moya. Sebenza moya, moya kababa, sebenza moya. Yes. Kita kanjur dulu. Yes. Kanjur dulu. Yes. Kanjur dulu. Yes. Pangku bomnyama. Abakes zonke iqalekiso abavulwe inhlanga abakes I'm physical car. Sebenza moja. Jenga panza. Shembe mkulu
Imana